Sakwazi phela. Ukhona mfethu. Ngijabule ukukubona makhulu. Yawe, awe, awe. Ukukubona nje. It's been a long fucking time, dog. Sagcina nakuphi konje? Ese kwi-session yamabhiza noma? Yeah, back then, so recorded yambahle indakazo. Mfethu, awusitshele ngo-Ilo, mfethu, kathi samgcina, mfethu. Alo mfethu, alo, irapper laseNanda nje, I do hip hop music. Yeah, sekuyiminyaka nje futhi siyenza lento, sokuphusha nomshikashika. Mfethu. Ngisenanda kaHoloholo. La sikhona sesibusi la nje mfethu, isikhathi sami vele mfethu. Indawo yami engikhandileke le mfethu. Mfethu. Whereby ngithola i-platform kakhulu. Mawusuke ukhuluma ngekasi lakho, usukhuluma ngale stradi lesi vele ogijima kusona. Isona lesi sikusona manje. Holoholo, isikhathi sonke lesakaHoloholo isona lesi. Mfethu. Yeah, sikhe si. Manje ufuna ukusiblessa nje. Awu, nakanjani phela, ngumrapper ngakho blessa vele. Oh, uqala usitshene ukuthi silindeleni kulo nyaka, mfethu. Kulo nyaka mfethu ngingalindela okukhulu mfethu yena from Ilo nekhombano nomjida wami ekuthiwa uSigulane. So khona into esiyihlanganisayo iphinyana, yabona. Senza ukuthi manje because Sigulane naye uphusha nendlela yakhe, ne-fan base yakhe, so nami ngiphusha indlela yami ne-fan base yami, so sisuka way back, so abili say understand hip hop culture nje way back, yabona. So besihlangana, we believe ukuthi sizoqhamuka into esile, yabona, into ezosisa phambili, so abili sikhuphula ama-brand. So yeah, lindela nje uSigulane no-Ilo uyeza this year, kunesingile ezophuma nje kuthiwa iPitoli mfethu, iproduce Brown, yeah, down south Spliff Entertainment, DJ Swing, Brown, kumnandi kunje, ya sibokhila, sisebenza nawo wonke umuntu ongithekile. Mfethu. Yeah.